Umhlola, uyawazi umhlola? Ngendlela umhlaba oso-control-wa imali ngakhona. Uma kaNhlanhla wadonsa uNhlanhla ngendlebe, wathi angalinge athandane nentombazane ehluphekayo ngoba bayohlupheka bobabili baze bafe emhlabeni. Yazi isimanga, uNhlanhla waqale wajola noSne. Uthe emejola noSne ngoba nake bona ukuthi kubo kaSne kunamatekisi. Safunda isikole. Nangampela uSne wathengela uNhlanhla i-All Star. Hayi sayibona lento ngoba uNhlanhla wayesixoxelile. Phatha phatha. Awu bahlukana ngeValentine. Bahlukana nje uSne eqeda ukumthengela iwashi. Ngoba naku uNhlanhla esebona enye intombazane enemali okudlula uSne uNomcebo. UNhlanhla washela uNomcebo. Unenhlanhla-ke yokuqoma. UNomcebo kwakunomcebo owudlula owaSne kubo. Ngikutshela ukuthi uNomcebo wathi uNhlanhla akasiyeke isikole. Bahambe bayohlala edrobheni. Bebehlala emaflethini emenzela yonke into ongayicabanga emhlabeni. Emkhipha, emthengela iy'mpahla zokugqoka. Hawu, kuthe kusasenjalo bahlukana futhi. Wathola uNomthandazo. UNomthandazo-ke yena wayephunyelwe yimali zabazali bakhe abashona. Kathi ngiyabona usenomuzi uNhlanhla. Bathenga umuzi naye nje uNomthandazo, bebethenga umuzi naye uNomthandazo. Kusasemnandi behleli. Wathi uNhlanhla ubhale ngami umuzi ngoba yimi nendoda. UNomthandazo nangampela wawubhala ngaye umuzi ngoba uyena indoda. Akuphelanga sikhathi esingakanani akasamnaki uNhlanhla uNomthandazo. Iy'mali seziyaphela. UNomthandazo waze wabona ukuthi ayikho le nto. Wabuyela emakhaya engoba imhlola bafethe imali. Wathi ukuhamba nje wabefaka uNomvelo. UNhlanhla wavuka ngoNomvelo, uNomvelo wayenemoto. Awu, phatha phatha. Sekunemoto la egcekeni, shuthi uNhlanhla usenomuzi nemoto. Akapholisanga maseko. Wathi Nomvelo ngishade mfethu. And then okwami kwakho kwakho kwami. Bashade. Akuphelanga isikhathi esingakanani. UNhlanhla wamdlisa ushevu uNomvelo. Washona. UNhlanhla usenemoto, usenomuzi, usenemali. Watshela uma wakhe wathi ungalingi uthandane nentombazane ehluphekayo emhlabeni. Hey ngoba abazali bethu nemali.